Yebo, nanguMadirisi. Mhla ka-19-ke namhlanje, mhla ka-19 Bandla. Mhla ka-19, hhayi sadonsa azikalungi into zamadirisi. Azikalungi into zale ndoda. Yabona, mhla ka-19 Wednesday 19 November. Yabona-ke uMadirisi-ke kulo November kuseka-5 endlini encane Bandla. Waya athi akhumbula ukuthi wayegcine mhla ka-9 ngokwesithathu. Waya mhla ka-1, khumbula waqala mhla ka-1 waya kabili mhla ka-9 kwakwesithathu. Uyile-ke mhla ka-18 izolo nanamhlanje. Yabona, kusho ukuthi useka-5 ka-5 kulo November. Hhayi azikalungi into zamadirisi. Ngibona nje sadonsa ngodizili njengoba nje ngingangeni na-live saduzama ukulungisa iy'nto zakhe. Hhayi azikalungi, kodwa soke sibone bandla. Soke sibone ukuthi zilunga nini. Hhayi izolunga inethemba uMadirisi. Ithemba lilahlwa, zizolunga nje maduze. Okay, hhayi baphile sebephila abantu. Sisazobonana mhla ka-19. Uzobona ungena nini live uMadirisi. Bethi nje akakavele abone ukuthi akukho nakheke wona. Ngibona nje bengathi bezama ubegeza uMadirisi, uqeda ukugeza yabona. Nezinto ungay'tholi kahle. So nje njengoba asho uMadirisi nabantu abalokhu benukisa la, njengoba kasho engathi ungalokhu uchifa nje amathe. Banukisa abantu abalunguzayo belokhu benyonyoba. Ya nangoku uMadirisi hayi uzobona ungena nini live. Kodwa kufanele azame ukuthi athole lezi iy'nyawo zakhe bandla. Athole lezi iy'nyawo zakhe bese yadla nje kamnandi live. Okay, hhayi so uzobona uMadirisi ukuthi uhlanganisa nini. Hhayi sisazobonana. Uhlanganisa nini olandele izinyawo. Bese-ke athi ukuphusha. Hhayi bandla ayikho into yakhe-ke yona bandla uMadirisi. Hhayi uyena uMadirisi. Okay, hhayi baphile sebephila abantu. Nayibona izolo nje futhi umuntu behlushwa na ugesi-ke kodwa ubuyile bandla izolo. So-ke nayizolo kodwa-ke uMadirisi ulale engadlanga wabona. Nanamhlanje akanalutho la angayidla. Kodwa-ke nje manje usabuka nje lolubala lamasenti anawo lana. Ngaphuma iy'nyawo. Kodwa nje hhayi uMadirisi indlala ayikho kangangobani. Ulinde ukuthi nje kulunge iy'nto zakhe. Emva kwalapho-ke hawu usedla kamnandi iy'nto zakhe ay'thandayo. Okay, baphile sebephila abantu. Hhayi sobonana uzobona uMadirisi ukuthi ungena nini live edlala iy'nyawo zakhe. Uzobona mhlawumbe kusasa uLwesine noma Friday. Kusasa noma Friday ubuye naley'nyawo. After that bese eyay'pheka zidle live. Okay, baphile sebephila abantu. Sobonana sayeka-5 kulo November. Sobona uNovember uyophila ngale. Hhayi baphile sebephila abantu.